I was against amagama omunye ubhuti wami la uJubjubu. Yeah. Not uJubjubu. Yeah, not specifically. No. Yeah. Ngiyazi ukuthi TikTok bake bathi hayi wena zonke uJubjubu nani ngathi no, maybe aningunderstandanga. Mina ngithi uJubjubu makavula ishow yakhe kuMocha Love. Yeah. Uyachita 99. Yeah. Uthi Jubjubu amasweet amnandi. Yeah. Vele bekumasweet amnandi before ejele. Yeah. You understand? Yeah. Then correction sikis. Yeah. That part. Yeah. Ngeke asho kanjalo kungasi 26. And ngeke akhulume ngenombolo asasephakathi ngenqondo egedini leliyana. Then ngalento le uzispinela indishi selufu. Mawukhuluma into zasejele embrace into zasejele ongaphandle. Uzispinela indishi while you are recruiting others. Yeah. And recruit aboba abantwana bethu. Yini indishi? Indishi, it's like, let's say yabona indishi isitsha lesi. Lesi sasejele sisilver. Yeah, nasesibhedlele kusebenza zona. Yeah. Yabona leyo ndishi le. Yeah. Every day mangiqeda ukudla. Yeah. Ngishaya ehambe. Yeah. Ispine kanje. Yeah. Iround. Yeah, around and it was ama orange. Buya khaya, buya. Buya. Ngiyenza almost 2 to 3 times a day. In that way, ngizobuya mina. Yeah. Believe me. Mangabe wena Usaganga. Usaphethele yamqondo. Kula ubuya khona. Oh, yindishi. Yindishi le. So nokhuluma ngezinto zasejele ngathi mina ngabatshela ngathi mina I won't come back here. Yeah. Bathi ungasho kanjalo never say never. But never say never. Ngathi yimi oqala ukuthi never ke. Yeah. Yimi oqala ukuthi never. Yes. Ayiqale ngami. Yeah. 24 years later. Yeah. I'm still outside. Yeah. Because I said never. Yes. Mina ngaphuma. Yeah. If ungana gate. Yeah. Asikhulumeni kanje. La kune gate khona kusho ukuthi kune fence. Yeah. Or umthangala. Yeah. Uyangithola? I-precast. Yes, yeah. Kune stop na so. Yeah. Mina ngiyajump. Yeah. Angithi akuna gate. Yeah. Jump ndoda. Yeah. Akuna gate angithi. Hamba uphuma la ungene khona.